Khuluma kuleliya verse ngokuthi ileyo naleyo ndodana uNkulunkulu ayithandayo uyayiyala. Before that ukhuluma ngobunzima noma ukhuluma ngama hardships ade ebhekane nebandla ngaleso sikhathi. Ngoba incwadi yamaHebheru Ibhalwe ngesikhathi ibandla lokuqala lindlula kuma persecutions. Incwadi yamaHebheru ibhalwe ngalesikhathi ibandla lihlushwa kakhulu. So ke umbhali wamaHebheru uma echaza ngendaba yokudisciplinwa nguNkulunkulu, he says lama persecutions eniwabonayo, lokuhlushwa enikubonayo, it is a discipline of God ngoba esithanda. Uamen ukhona. UPeter naye uthe esuka wayi amplify more indaba yokudisciplinwa uThixo. UPeter uqhamuka kuyi-angle whereby abazalwane nakhona bebebhekene nezimo eziningi, impilo ibingabukeki sengathi yaba favor. Again uPeter mayebhala uthi ngokuba isikhathi sesifikile ukuthi ukwahlulela kukaThixo kuqale endlini yakhe. Meaning uma sikhuluma about challenges of life, ama persecutions, ama hardships empilo, uthi uPetro be aware ukuthi kuzoqala endlini kaNkuluNkulu, bese athi ke uma kuqansela ukusindiswa kulabo abakholwayo, kuyoba njani kulaba abangakholwa? Ahambe azakhulume even nange judgment, ukuthi uma i judgment iqala la kulaba abasindisiwe nababizwa ngokuthi bangabantwana bokukhanya, i judgment iyoba njani ke kulabo abanqaba ivangeli likaNkuluNkulu? Sisesonke bazalwane. So ke amadoda kaNkuluNkulu athe mayeyiveza indaba yama challenges empilo nobunzima nje empilweni, iBhayibheli liyazivezela ukuthi it's not ngoba kunzima per se, kodwa izinto lezi that God is using to discipline us and to judge us. Uyasiyala. Number 2, wenze njani bazalwa? Uyasihlulela ukuze ngale ezulwini uma sesifika singahlulelwa. Oh, kusho ukuthi thina sihlulelwa sisekuphi bazalwane? Ingakho uJesu uthi okholwa yimi akayokuhlulelwa. uJesu ekhuluma about the coming time, but azange sivezelwe ukuthi but while sisesemzimbeni senziwa njani bazalwane? Siyahlulela. UNkulunkulu uyasihlulela, uNkulunkulu uyasiqeqesha, uThixo uyasiyala. Ukusiyala kwakhe is about ukusipreparela umhlaba ozayo. Hallelujah. So la ku 1 Corinthians 11 verse 32, Bible lithi, "Nevertheless, when we are judged in this way," uma sahlulelwa ngalendlela, sihlulelwa inkosi. Iyiphi lendlela esihlulelwa ngayo? Ubunzima bempilo. Iyiphi lendlela esihlulelwa ngayo? Ama challenges abuye asihlule, ama disappointments. Sometimes kufike isikhathi where you are experiencing i lack empilweni yakho. Uyabona isikhathi esiningi lento ayihlangene noSathane. uNkulunkulu wenze njani? Uyasihlulela. uNkulunkulu uyasidisciplina. UNkulunkulu esiqeqesha. Ngoba kunomhlaba esiya kuwo masiphuma kulomzimba. And loya mhlaba owabantu abaqeqeshwe ngalendlela. Uke wathi uPetro, njengalokhu uKristu wahlupheka enyameni, nani zipheni lowo mqondo. Oh bazalwane, ngathi aniyithandi le. Okay, God will bless you with cars. God will. I'm teaching you like this ukuze makufika lezi ikhathi zokuvivinywa ungathi catch offense. That's why ngithe kuwe abazalwane abaningi baphelela la. Babuyele bayoguqa kwabanye othixo. Babuyele baba abantu phaqa kanti bakhwitha iclass elibalungiselela isikhathi esizayo. Oh Moya oNgcwele, ngicela ukukhuluma. Lithi iBhayibheli, kusho uPaul. Uthi uPaul, babukhuma, indlebe ayikezwa. Iso alikaboni. Umlomo awukakhulumi, bese athi akukafinyeleli ngisho enhlizweni zabantu lokhu uNkulunkulu akubekele laba abathandayo. Leliya verse uyazi siyalikhuluma nje when we motivate people, but leliya verse likhuluma about the coming world after izulu nomhlaba sekwendlule. So ke that world alidinga abantu abangama spoil bread. Oh Jesus. So ke lithi iBhayibheli ke, if we are, uma sihlulelwa ngalendlela, sihlulelwa yiyo ini bazalwane? Inkosi esiyikhonzayo. Senziwa kanjani? We are being disciplined so that we will not be finally be condemned with what? Ah, so ke uNkulunkulu esinye, God is so wise. Esinye isizathu esenza ukuthi uThixo asihlulele okwamanje, it is so that mayisehlulela izwe, thina esikholwayo singabi ingxenye. That is why on Wednesday, kwabangalovi kuma Bible study, we talked indaba yokuthi ezulwini wena okholwayo kuyobe kungahlulelwa wena ngoba emhlabeni uhlulelwe. Lezi inyembezi oyikhalayo ngenxa yesimo esiphambi kwakho, it is the discipline of God, it is the judgment of God. Lenhlungu oyizwayo because there are people who have hurt you, there are people who have rejected you, it is what, bazalwane? You are being judged, you are being disciplined by God. Akusho mina, kusho izwi. Aha, lento yokuthi uke wadry ufuna umsebenzi, wahuzuka, uthi usuyawuthola, kuqasha omunye phambi kwakho, that discipline yokulindiswa yethu abangathandazi bephumelela, God is judging you. But once you see that the character is now built, akasanyakaziswa ukuthi ufunani, usenyakaziswa ukuthi uchitha isikhathi nami, then God says, "I can now give you." The purpose of discipline is completed. Kwathi angithi every time usanyakaziswa izidingo, eclass lisazoqhubeka. uAbraham uma eqala eba nentshisekelo kaNkuluNkulu, imotivate imotivation behind uAbraham, it was because he was looking for an heir. Wayefuna indlalifa. But uma uzotracer, uhamba neBhayibheli from Genesis chapter 11, ukubizwa kaAbraham, uhambe naye until kuze kufike la ethola indodana, which is Isaac, uzothola ukuthi esikhathini sokutholakala kuka Isaac, inhliziyo kaAbraham was no longer kuIsaac, but it was now in the one who gives. That is why it was not difficult for Abraham ukuthatha the very same son aseyilinde almost 25 years, wanyuka nayo, and he was prepared to sacrifice him because inhliziyo yakhe bese imuvile esidingweni, yahlala kokwazi ukunikana ngezidingo. And God came to a point where he called to Abraham, "What, you are no longer inceku yami." One of the people who knows exactly what it means to be disciplined by God. Kwafika isikhathi la uAbraham kwatestwa ipatience yakhe khona, yatestwa yaze yahluleka. Uyazi, uNkulunkulu mayekutesta, ukutestela ukuthi uzohluleke, ngoba manje ufuna ukukususa ekuncikeni kokwakho. Then at the point where you say, "I have now failed," then he gives you grace so that mase kwenzeka izinto, izibongo zingezi kuwe, wazi ukuthi ngokwami vele bese ngihlulekile if bekungesiwo umusa wakhe. So when God disciplines us, when God judges us, uNkulunkulu mayesiqeqesha, sometimes usiqeqeshela ukuthi ipressure asifaka kuyo uyifaka until we break. Umbona ngani umuntu who broke under the pressure of God? Every time bemncoma ngama credentials akho, umuzwa ethi, "Ah, ah, ah." Into emenza phiki incomo, uyazi ukuthi indlela engihluleke ngayo ngivivinywa la, but still I was found worthy to receive this. Yini ekwenza ube worthy? Umusa, not ukuthi you were able. And umusa awufiki until your strength fails you. Oh my God, oh Nkosi uJesu. Umusa awufiki kuze kwenze njani, bazalwane? Until amandla akho akufeyile. The time usuthi, "Lord, I'm in a middle of nowhere, angisazi ngizoya," then God comes in, he assists you. Uyabona, oh Nkosi ya, uIshmael uyimzamo kaAbraham, uIsaac uyisethembiso. Ah, singeneni kancane la. UIshmael uyini, bazalwane? Uyimzamo kaAbraham, but uIsaac uyisethembiso. Ake sibuke uIshmael. UIshmael kwabizwa wesifazana ofresh onesibeletho esisho kahle, and ngaleso sikhathi uAbraham ubesesenamandla njengendoda. Bayangizwa abakhulile? Yeah, ubesashisa. So kuhlangena indoda enamandla nesibeletho esifresh, kwaphuma ingane. And ingane mayisikhona, uthi uNkulunkulu, "Lo akusuye ngimshilo." Wamchitha, wathi, "Ake ngimlinde kancane, ake ngimlinde kancane athi ukugoba." Yambona uNkulunkulu njani? Let me wait. Kuthe uAbraham, uzokutshela uRomans chapter 4 verse 16 to 20 ukuthi uAbraham wathe eyibona usemdala, aha, he awasekho amandla kuye. Mayethubuka isibeletho sika Sarai unkosikazi wakhe, naso asisenawo amandla ukuthi singamumatha ifetus. Then God said, "Now owesethembiso uzofika," ngoba owesethembiso akadinga amandla akho, udinga ukukholwa. So ke for, oh, thank you, thank you, thank you, thank you for right, awushona ezansi, ishona futhi ezansi, not ukushona ezini. Okay. Verse 18 asifundeni lapha. Lingekho ithemba uAbraham wakholwa ethembeni lisho njalo lesiZulu. Ngalokho ke waba ubaba wezizwe eziningi. Njengalokhu bekushiwo kuye ukuthi nenzalo yakhe iyoba njalo. Right? Asiqhubeke. Engabanga buthakathaka ekukholweni ebuka umzimba wakhe ukuthi usunjengomzimba ofile angithi uyabo kuze kufike isithembiso kumele kube khona ukuhluleka komuntu because God will not share inkazimulo yakhe. Hayi uNkulunkulu wenza sure ukuthi ispotlight esakhe. As long ebona ukuthi kune threat ku spotlight, if he has to cause a delay, delay shall come. If he has to cause a disappointment, a disappointment will come. Because kusabonakela ukuthi khona into efuna ukuthatha ispotlight sami. Ngithi mina uIshmael wachithwe mina ixoxo kwathiwa akusuyo wesethembiso. Oh. Lithi ke iBhayibheli ngoba wayeseneminyaka engaki ethi ayibe yikhulu he was 99. And isibeletho sankosikazi wakhe uSara naso sasinjani? Sasesifile. Oh God, yeah. Kodwa noma kunjalo uAbraham azange enze njani? He didn't waver. Eqinisekisile ukuthi uNkulunkulu othembisayo unjani? Uthe webazalwane sometimes kumele kufikela khona wazi ukuthi akukho kunye engikubambile ngaphandle kwesethembiso ngisho imithandazo yami is no longer a match to this i have to hold on to angibe nalenkani yokuthi uthembisile ngisho uthandaza umthandazo wakho usuhamba ngamandla okuthi ngithembe wena othembisayo angisathembe ngisho izilimi zami angisathembe ngisho ukuba eloquent nokubeka kahle amavesi kuyi prayer line yami sengibheka ukuthi wena uthembekile so you shall fulfill your promise but he was strengthened in his faith waqina ekukholweni noma waqiniswa ekukholweni waqhubeka enika uNkulunkulu udumo awuqhubeke ngibokho nani emva kwalokho eqinisekisile ukuthi uNkulunkulu unamandla okwenza lokho akwenze njani isho ukuthi he is faithful he is powerful ebazalwane kuzo zonke izinto uNkulunkulu angazenza khonto ahlulekayo ukuyenza God cannot fail a man I'm speaking what I know. God cannot fail a man. God cannot fail a man. uNkulunkulu angakwenza konke but he cannot fail a man. Why God cannot fail a man? God cannot fail a man because he is committed to the cause of man. Two, why is God committed? He is committed ngoba uyena osimemele kulento yakhe. Sasicela ukusindiswa bazalwane. Sasingayiboni ukuthi sidinga insindiso. Kwanguye osimemayo. If you invite someone to be a guest, irresponsibility yokuthi lo muntu ommemile ahlale kahle ikuba ikomenyiwe eh, ikobani ikulo memile so uya simenyiwe lisho njalo umhlabelelo gogo ukuthi simenyiwe namhlanje ukuza kuye eh makuyena osimemile uyena who will take care so ke he is committed ngoba uyena osibizele so that is why i'm saying kuzo zonke izinto uNkulunkulu akhona ukuzenza iyi-one emhlulayo he cannot fail you. Oh Jesus. Asibuyele lapha ya. Okay, noma senze kanje. Asiye ku 1 Korinte chapter 10. Lapha ya asiye kuverse 13. Are we still here bazalwane? No temptation has overtaken you except what is common to mankind. Ngizama ukukuvula umqondo ukuthi sisho ukuthini masithi i-discipline kaNkuluNkulu is for our benefit. Thiwa ke no temptation has overtaken you except what is common to mankind. Ngolwesithathu saxoxa ukuthi zonke izilingo obhekana naso it's not something new. Eish bazalwane, noma kungabhlungu kanjani, but it's not something. Mhlambe namhlanje ngiyikhulume kanje. Uyambona uHebheru chapter 11? Siyamazi uHebheru chapter 11. UHebheru chapter 11 ukhuluma ngamaqhawe enkolo. Amaqhawe enkolo abantu abayinyama negazi abahambe noThixo emhlabeni, bakholwa njengawe. They had their own shares of failures, they had their own shares of hardships, circumstances. Now lalela ke sonke, ngoba sila, we are reflecting someone kule list ebhalwe lapha. Hallelujah. No, stick to First Corinthians, it's fine. Sonke we relate kumuntu othize lapha ya. Khona bawo Davide. Now bese ke ungalivuli, it's li right le. Bese ke lithi iBhayibheli, ngokuba sinaso lesi sixuku sofakazi abenze njani? They surround us, isixuku sofakazi. Why kuthiwa lamaqhawe enkolo ayisixuku sofakazi? Ingoba sonke, millions and millions of Christians around the world, each and every one of us khona esifana naye la. And their spirit of faith, it keeps on whispering to you, saying, "Push, I've been there." That is why uPaul athi lezi zinto zalotshwa laba zabehlakalela, kodwa zabe seyilotshwa, zilotshelwa ukufundiswa kwethu. So ke lamaqhawe enkolo agcwele lapha, each and every one of us khona esifana naye. We share a similar walk of faith, we share a similar destination. Whew. Khona bawo Josepha, every time befesa betrayal, ayiphumi ngaphandle, iphuma kulaba ashiyelane nabibele. Abanye bethu siwo Moses. Ukuzalwa kwethu ku reflect destiny yethu. Ngoba abanye bethu ithina esiyoholela imindeni yethu to the promised land. Ukuthi wena ukholwa ucimezile uvala amehlo, you are not cautious of your walk. Mawungavula kahle amehlo and track every step uzobona ukuthi kulabantu ababalwa lapha khona esishare a similar fate nabo. Mina ngiyamazi nje ngifana naye angixaki ngisho ngizwe ukuthi kuyashisa ngivele ngiyofunda ngaye. Eh futhi ngizwe ukuthi mangibuya ngibuya sekunamandla amaningi omthandazo. Go and check your twin. Likhona itwin lakho lapha. And umoya wakhe wokukholwa uhlala uhlebeza kuwe. Ye baba push. Kuyenzeka push. Now asibuyeleni lapha. No temptation has overtaken you except is common to mankind. So ke ukuvivinywa kwakho akukho kusha. Akusiyo iwow. Somewhere along the line of life khona oyaziyo lento obhekane nayo. Futhi omunye uyazi on a larger scale than you. Two, ngizoyiphinda futhi, I won't get tired of this. Into ethi ukulinga kwenu akusiyo into entsha kuvamile kubantu bonke. Kuchaza ukuthi ukulingwa kwakho kulingene amandla akho ezumuntu. Oh Nkosi. uSathane lomsabayo umele umnqobe ezumuntu. uJesu mayezonqoba uSathane kwamele enze njani? Kwamele afake inyama. uJesu all the miracles he did, he did them as a man. He faced ithuna as a man. He defeated uLucifer ehlane elingwa as a man. Esisikela iphethini thina esikholwayo ukuthi it is possible. So ke ukulinga kwakho it is common to mankind, akukho kusha. Then the Bible says, and God is faithful. He will not let you be tempted beyond what you can bear. Angeke avume ukuthi ulingwe ngokungaphezulu kwesilinganiso ongasintshatha. Ah. Isho ukuthi ngeke avume. Ah. Lento ukuthi ngeke avume unyawo lakho lishelele ayisho ukuthi you are free from situations. Ichaza ukuthi konke ozobhekana nakho kulingene. So ke ungathi mawungena ezimpini bese uthi uNkulunkulu ungiyekelelile. That is an insult to God. Into ekwenza usho njalo it's the pressure ye pain oyizwayo ngesimo. But uNkulunkulu he has made sure ukuthi lento obhekane nayo ayindluli, iyandlula kuye icheckwe ukuthi uzokhona yini ukuyithwala. Haya ya. Mtshela ukuthi yazi ke lento oyenzayo ukuthi uvele ulale exoxa into manje ke lento oyenzayo. Mtshela i wrong lento oyenzayo. Ey udlala kabi lo mzalwane. Ey udlala kabi man. Khona ozothi khona ozothi kuyashisa. But ukushisa it doesn't give you a right ukuthi ulale kushunyayelwa. Hayi. Hayi bazalwane. Hayi ngeke ngeke ngeke. Wena wawuyibamba idress lapho ungakasindiswa kushisa kanje. Uya lapho wawuya khona. Wawubuya ubuso obuhashukile. Yabona. Mtshela usukudlala ka, mtshela usukudlala ka. Hayi. Hayi udlala kabi lo mzalwane wakho. Yezwakala bazalwane. uNkulunkulu ekavuma ukuthi ulingwe ngokungaphezulu kwani. He will not allow them. Bese lithi iBhayibheli elingcwele, but when you are tempted, he will also provide a way out. Kwale version engiyithandayo, I'm not sure ukuthi, but it's fine, don't change it. Nale version ethi he will create a way of escape. Yeah, uzoyikhanda indlela yokuthi wenze njani, uphinde uphunyuke. Eish, uphinde uphume. Ah, bazalwane, ake uyisho, ake uphinde uyiprofethe le phezulu impilo yakho. Isho ukuthi, "I'm coming out." Eish. Do you believe what you are saying? From that financial struggle, you are coming out in the name of Jesus. From that struggling of a business that you are establishing, soon and very soon, i-struggle salelo business kuzondlula. You will come out egameni lika Jesu. And mawusuphumile, koba ngathi awukazi ungena. Uzothi mawubatshela abake bangena, bethi useqalile uyasiduduza. Bazalwane, you will come out. When God says or speaks a promise, he is not Trevor Noah. He's not telling a joke. He means it. So okay, but when you are tempted, he will what? He will also provide a way for you to escape, so that while temptation isaqhubeka, uzokwenza njani? Uzokhona ukubekezela. Into ekunika amandla nesizathu sokubekezela ingoba a way of coming out sewuyitshengisiwe. Sithe ngolwesithathu, ngithe uma undlula ezimeni, musukufuna ukulwa, ufuna ukuphuma wena nje, just check ukuthi is there a way out? And surely a way out is there. Immediately you see ukuthi, ah, a way out ikhona, relax, and now uqala ukhulekele umusa wokubekezela ukuthi, "Oh Nkosi, may I not fail this, ngoba usungivezelile ukuthi ngizophuma." Manje thina, that is why sigcina sishaywa izinto ezizodwa njalo, because every time kufika ama hurricanes ezimo, we want to escape. Ngeke uyiphunyukele. Ovumile ukuthi ungene uyena okumele akhande indlela. Angithi uyabona ke, sengivele ngandlula masinyane, and lo amen wakho usho ngoba usesontweni. Fundiswe, awuyikhandeli indlela yokuphuma, ikhandwa ngokufakile, ngoba naye wenza sure ukuthi awuphumi until ipurpose yokungena ibe right. Mayefuna ukuqeda ukucomplaina kuwe, he will make sure ukuthi you remain there until ispirit sokuhlala ukhonona size sife. Then safa ispirit sokukhonona, then he says, "Here is the way out, come." Ngicela ukusho, mawupheka ibhodwe, ibhodwe livuthwa ngoba ulibona selishunqa noma uwena obona selivuthiwe? Awumajini isishebo sithi, "Hayibo, hey, mayingavula la." Ngakhumbula isitori sikaChakijane esakhula sixoxelwa sona. Thiwa wayelokhu ekhala athi, "Cosi, cosi, sengivuthiwe." Kwathiwa no, until lo phekayo wabona ukuthi usenjani, wasemkhipha. NoNkulunkulu njalo. So ngeke uyifuna ukuyiphumela wena, ubeka imbokodo enguKristu ayithi nqi phezulu kwebhodwe, sabathe until okuphekayo kube nguye oshoyo ukuthi now you are ready ukuthi ungadliwa umhlaba, phuma ke. uNkulunkulu akakudedele esimeni ukuthi uphume until he is satisfied ukuthi sekunabantu.